Kubabule boemo ngokuthi asibize namhlanje sizokhumbula ubaba owasifundisa okuningi. Ngicabanga ukuthi sila sikhona nje nathi ngokomculo ngenxa yakhe. Mawungabuka ke even kweyami profile namhlanje namanje mawungayi-check uzobona kubhaliwe ukuthi ngikhule ngilalela iLadysmith Black Mambazo, ngiyithanda ngenhliziyo yami yonke. Igama lokuqala nje kwiprofile yami liyasho, angilibhalanga manje, ngilibhale ngiseserenkeni, ngisarenka, ngisicula ngirenka ukuthi iLadysmith Black Mambazo ngikhule ngiyilalela kakhulu. So kuyintokozo kakhulu namhlanje ukuthi ngize ngizoma lapha ngikwenu nginiculele simkhumbula ngako konke asenzele kona. Akukho okuningi esingakusho. Si-South Africa, not just eKZN nje. Ngizwa ngize ngikhuluma ngisho isilungu ngithi not just eKZN. Usenzele kakhulu, so kuyintokozo kakhulu. Siyabonga kakhulu, sinifisela konke okuhle, sinifisela injabulo, sinifisela uthando. Makamfana uthule kancane ngisakhuluma. Sinifisela konke okuhle. Ngiyabona mna nabantwana sibafisela baphase enkolweni, nomama basafisa ukuthola umsebenzi nabo sibafisela bawuthole. Kuphelele nje liyo phambili. Siyabonga kakhulu. Okay, siyabonga kakhulu Shaka.